Babona waka wathi ungizwe umfamchunu umfamgana omanxeba. Athi lokho ngomavundla lokho ngesikhuluma ngomavundla thina obusizwa ababuyela esikoleni babufundele babu-act ubunsizwa. Avele ngamhleka ngoba ngangazi ukuthi yena wazi ukuthi ubunsizwa ilokho ukuthi ufuneka uhambe wena uthuka abantu wena. Yabona abantu beke-understand ngokungazi ukuthi ibona ubunsizwa-ke lobo nokuthi ubunsizwa ubuqhwaga. Nanokuthi-ke nginayo into ethi mhlawumbe wayeyidlalela umfowethu ngathi ngiyamziba nje-ke ngoba phela futhi ngiyamhlonipha esigabeni sokuthi uwumholi womuzi, uney'ngane, unabantu-ke nje futhi abamthandayo, naye isibonelo esihle kubona. Ngayiziba nje namanje futhi leyo nkulumo bengiyenza nje njengesibonelo. Kodwa ngiyafisa ukukhuluma la, angikhulumela amaZulu, kodwa ngikhuluma njengomZulu ngoba ngumfana okhulele lapha egangeni lapha. Hhayi ukuthi lento mhlampe bengifika ngokhisimuzi lana mina ngizelana mina. Mina ngikhulele lapha esasaneni ey'nqaweni ey'gaganeni mina. Ey'gogwaneni mina ngilapha mina emganweni mina. Hhayi ukuthi lento yokuthi mhlawumbe wasemakhaya mhlawumbe ngiyayifunisela. Kodwa ngifuna ukuveza ukuthi akulona iqiniso kumuntu ongasazi isizwe sakaZulu ukuthi thina siyisizwe esizindlobongela ezixatshelwa amakhanda ezihambe zithuka bonke abantu lapha ngaphandle. Isizwe sakaZulu saziwa ngenhlonipho exakukwenza, inhlonipho eyazi ukuthi omunye umuntu. Esigabeni nje esithi umavundla unomfazi ney'ngane, leyo nto isho ukuthi kuney'ngane ey'semva kwakhe ezimbiza ngobaba ezimhloniphayo. Ngisho ngakhuluma kwesinye isikhathi abhede mayekhuluma nami, indlela yokumlungisa angeke ngikwazi ukuyenza phambi kwey'ngane nomfazi wakhe ngoba izomehlisa isithunzi njengendoda. Uma esehlelwe isithunzi eyindoda, leso sithunzi sehlela yonke nje amanye amadoda. Kuthiwa ninjalo-ke nina madoda, ngenxa yani asifuni ukuyivikela lento yobudoda. Thina kwaZulu saziwa ngokuthanda iy'hambi ney'vakashi, saziwa ngokubemukela, sibakhiphela amavenge uma beke bedlula nje lapha esibayeni kuhlatshiwe. Thina sazi ukuthi laba bokuhamba asibasikeleli inoni leyo ivenge leli, sibaqobele futhi ukwenzela ukuthi nasemakubo lapha baya khona befike besikhulume kahle, basikhongele nobuhlobo obuhle naleso sigodi ukuthi hey nyathi safike saphatheka kahle mani. Thina sikuhlonipha ngokungazi ukuthi siyakwesaba, sikuhlonipha ngokungazi ukuthi uma uyisilimo ungazi ucabanga khona into esiyincenge kuwena ngendlela nje esihlonipha ngayo nesazisa ngayo ezinye izizwe. Sihlale njalo sifuna ukuzakhela ubuhlobo nabanye abantu nezinye izizwe, hhayi ngokuthi sihambe sireduce abantu. Ukuthi sakhula ngempi, thina sikhule singabafana, siqhathwa ngayo lonke uhlobo lokulwa, kungaba iqupha, kungaba induku, ayikho impi thina esingayazanga. Sazi ngisho ubude bempi bomuntu ombuke wamkala ngamehlo, wambone umzwe phephane emncanyana, wamuwina mhlawumbe futhi nanoma sekuliwe. Kodwa ngemva kwakhe kukhona iy'gogwana izinje ey'ngaka iy'ngangamele ezibuya sezizi. Ubone lapho ukuthi impi inde kangakanani. Now asibona abantu bey'mpi thina, asibona abantu abahambe bekhonga impi ngoba becabanga ukuthi ubunsizwa buwubuqhwaga nokuthuka abanye abantu. But uma ungabe ukhule ungayazi inhlonipho, uyucabanga ukuthi okuhloniphayo uyakwesaba. Mina ngazi iy'qhwaga zemgangela, iy'nsizwa ey'fike emgangeleni zaxosha wonke umuntu, kodwa uma engene ebhasini elinabesifazane ney'ngane elinomphakathi, ubona indlela abahlonipha ngayo. Sivele sikuhleke uma umgcoba naye ethi hayi sorry bhuti sorry, sikuhleke wena uma usuthi pho ubungigcobelani, sithi ungabe uyazi lona ukuthi ubani lona akhuluma naye, ngoba uhlonipha isigaba nesikokela akusona. Akusifanele ukuhamba sithukana sodwa, ikakhulukazi phambi kwabantu besifazane ney'ngane. Ngisho ngabe sikhona-ke isizathu sokuthukana, ikhona indawo la thina esingathukana khona uma sifuna ukuthukana, kodwa futhi uma sesivele obala siphinde sihloniphane futhi ngoba singabaholi bomphakathi. Izizwe kungabe ezamaXhosa, izizwe kungabe ezamashangane, ezabesuthu. Ngiyafisa nje ngiyothola intombi nje womsuthu. Awusuka madoda, usuka sambe womsuthu. Ngizomthola kanjani usuka sambe womsuthu uma usuwena usuthuka besuthu?
Ngizomthola kanjani umshangane usibulabula sikwembu uzosibulabula kanjani isikwembu sakhe wena usuthi amashangane wakhuluma waxegisa washonisa le kwenzeka lento umuntu anokuyifica lapha eGoli kuthiwa hayi amaZulu aziwa ngokuthi ayashaya yini bashawelana abantu nakhona uthola ukuthi bashawa umuntu kubakhombe ngesibhamu yabasabizwa yabona ukuthi yilabo abantu abazi ukuthi ubunsizwa ngesibhamu umuntu ongakazalwe umuntu ongakaze aqhathwe esingazi ngisho impi yakhe nje kodwa akakhuluma ubuye ngokuzolala mazingena lapha ku social media. Ngiyafisa ukuthi ngithi bafowethu ikakhulukazi nina enisemagunyeni ninamagama anibeka ngaphezudlwana kwabanye abantu niwasebenzise kahle lamagunyeni nawo nalamagama eninawo ukusakhela ubuhlobo obuhle nezinye izizwe. Ayiviphoxa lento yokuzwa kuthiwa umZulu ukhulume kabi ngesinye isizwe. Lenkabe niphethe leli hawe niliphethe lenye inkabi yethu esasikade sivika ngayo namaqhawa ngaphambili ayekade evika ngayo asi-act kwesinye isikhathi ungazitshela ukuthi wena siya-acta uma sizokhuluma lezi zinto kunabafanyana abancane abasemva kwethu abasibiza ngey'bonelo ezinhle thina ngalezi inkulumo. Kwesinye isikhathi kuke kusivuke nje ukufuna ukuthi sithi fusek bese sibe siyibamba ngoba uma sike sathi fusek thina nalabafana bazophuma sebezimbeva behambe betshela abantu ukuthi fusek lapha ngaphandle. Manje ke ngiyafisa ukuthi ngithi ake nimeni ngokuhambe nithuka abanye abantu njalo nena. Ake nimeni ngokuhambe nikhuluma uZulu kabi sithole manje kuthiwa yonke lento yenzeka ngaphansi kwegama lamaZulu. Yehlisani lento yokuthi nina manje nathola ukuhlonishwa nokushayelwa ihlombe ebese nitshela ukuthi manje kusho ukuthi omunye umuntu akaselutho. Ungangithuka ungiqale ngapi nje ungikhulumise sengazi ukuthi ngumfana njengoba nginabantu abangaka basemva kwami abangihloniphayo. Nakhona lonto uyenze phambi kwazi izingane zami ukwenze phambi komkami uthi kusho ukuthi ke njengoba wena ungibukela phansi akusafuni kube wena wedwa wenza leyo nto sufuna nezingane zami nomkami nabo futhi bengibukele phansi. Asifundeni ukuhloniphana bafowethu. Hayi kabi la sakhe isizwe singahamba noma nini thina. Yabo njengoba sesidlule nako 40 nje hayi iminyaka yethu ayisengakanani kodwa kufuneka kube neconsi esizolicontsisela kulesi sizukulwane esizayo esiliyosala libe uhlobo lwempilo abayiphilayo. Asingazoneli izingane zethu kwezinye izizwe size sekuthiwe thina sibiza abanye abantu ngamampondo nakhona ngegama elidiregothi ayi ngawo sengishaya isingisi mana ngisibamba isingisi uzoza phinda athi ungizwe isikole njalo le asinga ezinye izizwe asingazenzi izizwe sengazi ukuthi zincane. Asingazenzi thinathi lonke lama comments ahlala ngena amaXhosa angcono kunamaZulu abaZulu bangcono kunamaSuthu ayikho lonto. Sonke singabantu siyakaniselana sizale izingane eziyingxubakaxaka ezisakhela isizwe simnyama kwakunjalo naqala usukunomqondo omncane umuzokwazi ukwehlukanisa imiphakathi esiphila kuyona ngokwezizwe esisuke sikuzona. Iyangicasula lento eniyenzayo nina majongo makuthi ngifuna ukuthi silokhu manje sikhuluma ngolimi lwethu naphambi kwabafazi nezingane. Hloniphani ezinye izizwe sisabalalisa uthando. Abantu ababekade begcwele uthando futhi belusabalalisa kwakungebona abantu besifazane. Kwakungabantu besilisa ababande ngomonde bande ngothando ngesihe nesihawu. Ithini bezivikela abantu sibakhombisa uthando. Abantu bebehlale bediniwe lapha bekwatile abantu besifazane. Nakhona siba understand ngoba sasi understand ukuthi basebenza ngemizwa emotions. Siba correct sibakitaze sibathinte endaweni babe right baphinde babe right basikhulisele izingane zethu kamnandi. Kamuva nje sekuyithini. Nakhona uthola amakhudlandukwana nje uthola ukuthi kusanda ubunsizwa lokhu kubuka la kwisibaya la kulapha ku television ubunsizwa akubazi bese nizositshela ukuthi ubunsizwa hey for second you shit. But ke zonke insizwa siyayihlonipha zonke insizwa sizibeke phezulu futhi siyayithanda insizwa. Sinayo futhi into ethu mawinsizwa ukuthi khona la ugeje khona usangakwazi ukuthi uyilungise. Into nje engicelayo asiyeke ukuhlohlana ngokuthi ubunsizwa buqhwaga ubuhlobongela ukukhuluma isinoma kanjani. Leyo nto leyo iyasidayisa thina.
Ngizothi ngisuka nje ngibe ngitshela iy'nduna zey'nsizwa ke zikubizele nje eceleni ke zithi ukuhlabehlabela nje ukuthi le nto yenzayo wena iphumile emgangathweni, iphumile nje emgangaleni. Yabona into engiyichazayo. Ukhuza ngihleli la phezulu kwesikabhinibhini umhlane ney'pelethi bathi kwachoma okuyithelayo. Lapho kumaphepha ukuka wakhe. You shit.